Jeremiah 22. Ngiyacabanga ukuthi siyathola. Sizoqala ngokufunda uverse 1 ngokuvuma kwenkosi ke bengifisa ukugcina ku3 kodwa ke kuzoya ngokuthi umoya usiholela kuphi. Kodwa nje ngicabanga ukuthi ugcina ku verse 3. Siqale sifunde. Usho kanje uJehova uthi, yehlela endlini yenkosi yakwaJuda ukhulume khona lelizwi. Uthi, yizwa izwi likaJehova Nkosi yakwaJuda, ohlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavide. Wena nezinceku zakho nabantu bakho abangena ngalawa masango. Usho kanje uJehova uthi, yenzani izahlulelo nokulunga, nophule ophangiweyo esandleni somcindezeli. Ningoni, ningahluzuli abafokazi, nezintandane nabafelokazi. Ningachithi igazi elingenacala kule ndawo. Cela sikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, Baba wethu ongcwele, nanti izwi lakho Nkosi. Ngiyacela Nkosi ukhulume ngalo manje. Sebenzisa Nkosi lomzimba. Ngena Nkosi kulomlomo moya ongcwele. Ngiyacela ngegama likaJesu kuba ukhulume Nkosi lokhu wena ofune ukuthi ukhulume namhlanje. Ngiyacela Nkosi usivikele nathi ngegama likaJesu ophilayo. Qalekisa amandla obumnyama, qalekisa imoya yonke emibi kaSathane ayinasabelo ubingaphazamisa abantwana bakho abahlezi kule ndawo belalela ukukhuluma kwakho. Siyabonga moya ongcwele, yiba nathi manje ngegama likaJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Ngizothi ngisihloko esilapha esibhalwe ngokumnyama sithi iziprofetho ngamakhosi akwaJuda. Mina ke ngizoyinika ngesihlokanyana nje esingatheni, kodwa uma uzosilalela uzosizwa ukuthi sithini. Silolake sithi kuhle ukulalela uNkulunkulu kunomvuzo omuhle. Bangcwele, izwi lanamuhla uNkulunkulu asinike lona ukuba silizwe lilapha kuJeremiah 22. Kunesigatshana ke esincanyana kodwa esidle ngokuqina esilapha ku-21 no-21 kuphela. Kushuthi uverse 21 loyo. Lesi sigatshana sidle ngokuqina uma usifunda uhlezi lapho phansi. Naloyo ngiyakholwa ukuthi uyasizwa ukuthi sithini. Kodwa ke asiqaleni khona la ku-22 kuverse 1. Sehle nayo siyoze sifike khona le ku-21. Mhlawumbe angeke ngimfunde. Uverse 21 uthi, ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa. Lokhu kuyindlela yakho
kwasebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi lami. uNkulunkulu ke bazalwane uyasithanda singabantwana bakhe. Ebengeke amise abantu abazoshumayela ngezwi besitshele indaba evela kuyena ukuthi yena uthini ngathi sikhona siphile emhlabeni. Manje kusifanele ukuthi sihlale silalele uma kukhulunywa nathi. Kunenkosi la yakwaJuda ekhona ngalesi sikhathi kukhona umprofeti uJeremiya. uNkulunkulu amthumela kuyona, wathi akahamba akhulume nayo ukuthi yini ayifunayo ukubona noma kuleyo ndawo abakuyona. Ngoba uma ethi yehlela endlini yenkosi yakwaJuda ukhulume khona lelizwi, akukhona ukuthi uJeremiya ngoba ayethanda ukukhuluma, kodwa wathunywa uNkulunkulu wathi akayokhuluma endlini yenkosi. Uzofica inkosi lapho ngoba endaweni noma kuleyo ndawo enenkosi ngalesi sikhathi wawungavele uqhamuka ukhulume nje, wawuqala enkosini makhona into ozoyisho esizweni sayo, utshele yona ukuthi uNkulunkulu uthini. Manje uthi yizwa izwi likaJehova Nkosi yakwaJuda ehlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavide, wena nezinceku zakho nabantu bakho abangena ngalawa masango. Yizwa ukukhuluma kukaJehova, nakuwe uhlezi lapho phansi, yizwa ukukhuluma kukaJehova, ulalesise ukuthi uthini, ukunikela indlebe zokuthi uzwe. Uzathi ngelinye ilanga uma ningafuni ukungilalela uzovusa lawa matshe, wona azokulalela. Kusho ukuthi ayikho into ayidalile engeke imuzwe uma efuna imuzwe. Manje wena-ke uyalizwa yini izwi likaJehova mayekhuluma? Noma kuyangena nje phinde kuphume. Kusifanele ukuba silizwe izwi likaJehova, ngoba uma uJehova ekhuluma kuthina singezwa, kubuhlungu okuzokwenzeka kithi. Ngoba uJehova uyakwazi ukuthi uma ekhuluma kuwena ungalaleli, alethe isijeziso kuwena. Okubuhlungu ukuthi leso sijeziso siyobe sinjani, uyokwazi nokumelana naso, noma uyofisa ngathi ngavule kumgodi ungene ucashi. Angazi ukucasha kumuphi umgodi ngoba umhlaba udalwe uNkulunkulu, uyokumemeza nje uphakathi emhlabathini. Lapha kuverse 3 kunezinto uNkulunkulu afuna sizizwe. Okokuqala uthi yenzani izahlulelo nokulunga. Yenzani izahlulelo nokulunga. Niyabahlulela abantu ngendlela efanele noma nibahlulela ngendlela yenu. Kuhle yini ukuthi wahlulela umuntu odaliwe uNkulunkulu, nawe udaliwe uNkulunkulu? Kufanele yini? Yingakho ethi uNkulunkulu la yenzani izahlulelo nokulunga.
qala uzibheke wena kuqala ukuthi wenza kahle yini ngaphambi kokuba wahlulele omunye umuntu, ngoba uma uzohlulela umuntu kanti wena awuhambi ngendlela phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu angathatha lowo muntu amenze abe ngcono kunawe ngenxa yokuthi wena ubone okubi kumuntu kanti wena owenza okubi kakhulu kunalowo muntu. Yingakho ethi asenzeni izahlulelo nokulunga. Shuthi isahlulelo esingalungile uyamlimaza umuntu mawenza njalo. Baningi abantu abathandayo ukuthi uma umtshela into errong ayenzayo athi uyamhlulela. Sekuvamile lokho. Ngike ngibone lapha la ngisebenza khona, ngoba uma ngihlezi leso sikhashana leso ngiye ngithathe ifoni yami ngivule iVN, either eyontshumayelo noma eyofakazi. Kukhona nje omunye ngathi ngilalela ufakazi, ngiyithulele ngihlale phansi, uyadlula yena ulinde lift ukuthi ngivulele. Ngimzwa usethi hawu uyahlulela-ke lo. Ngahleka ngathi yazi kube lo muntu uyayilalela lento ekhulunywa la ngabe kungcono. Manje umuntu ongakholwa nomuntu oyitshela ukuthi uyakholwa kanti akakholwa uthatha into encane ngala ayisebenzisa yenze ibe inkulu, kanti akezwile ukuthi ithini siyonke indaba. Manje kufanele ukuthi izwi lenkosi singalifundi isiqeshana njengamanje nje lapha kuJeremiya nje wasifunda nje. Uma ungayiniki ithuba, yebo kuningi wona Timothy lapha. Ugcina kuverse 8. Uyiniki ithuba nje ngesikhathi sakho umfunde nje wonke. Uzokuzwa ukuthi uNkulunkulu wenzani ekugcineni kwenkosi yakwaJuda, ngoba ayilalelanga, ayenzanga lokhu athi ayikwenze. Manje kufanele ukuthi umuntu uma simahlulele ngokulunga noma ngeqiniso, ukuze umuntu azothi hey Nkosi ngenze kabi la, ngiyaxolisa. Ngoba uma ungamahluleli ngokulunga uzovela akuthatha kubhekisele kube sengathi seniyaxabana, kanti hamba ngokulunga wena kokuqala, ukuze uma ubona into embi yenziwa umuntu uthi uma umtshela ngayo asheshe abone ukuthi wonile. Uma wena ungahambi ngokulunga awukwazi ukwahlulela omunye umuntu. Okwesibili uthi nophule ophangiweyo esandleni somcindezeli. Nophule ophangiweyo esandleni somcindezeli. Ngabe ubani ukucindezeli? Umuntu ucindezela abanye abantu, omunye azakhale, omunye asebenzisa amandla ukuthi yena uphethe noma yena mdala. kuJehova kusifanele ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu senze okulungile, singamcindezeli omunye umuntu. Ungathi ubona umuntu ehluphekile uphinde uqhubeke uhluphekise. Bantwanyana
enisafunda isikole lapha esikolweni ubona ingane awuyazi ukuthi yaphi mhlawumbe okanye uyayazi ayinazi imfathulo ihamba ngeenyawo bese uhlekisa ngayo akuhle lokho uNkulunkulu akuyona intando yayo ukuthi ihambe ngeenyawo ingenxa yokuthi ekhaya akukho lutho noma yikho imali yokuthi athole isicathulo naye afane nabanye abantu ungamhleki uma umhleka uyamlimaza omunye uzagcina sengasayi esikolweni angafuni ukuya esikoleni ngoba ingane kaSibanibani iyamhleka ukuthi uhamba ngeenyawo yini ungakube ingane enhle ukhulume nomzali wakhe ekhaya mama baba uSibanibani yazi akanazo izicathulo zesikole hamba ngeenyawo akumnandi ubona ukuthi akukho yini umzali angakwenza ukuze le ngane ifake isicathulo njengazo ezinye ingane mhlawumbe igqoka ibhruku elidabukile awukho ngisho imali yokuthenga ukotini ukuze lithungwe noma ayikho ngisho imali yokuthi kuyothengwa elinye wena uhlekisa ngayo ithi yafulathela ingane ibhekele ngapha ngemuva sekuvuleka isikhala wena usuyahleka izokhathazeka le ngane wena ufana nomcindezeli ngoba lobuhlungu ebuzwayo uyanezelela khona leyo ngane okwenzakalayo ngeke ivuke kusasa esikoleni uzojabula yini ingane engasezi esikoleni ngenxa yesenzo sakho ngakho siqapheleni bantwanyana singakwenzi lokho singamhleki omunye kepha asimsize ukuze afane nathi nakithi sibadala bakhona abakwenzayo lokho hleka umakhelwane wakho izinto zakhe ayihambi kahle esikhundleni sokuthi wena umlekelele lutho uyahleka yena kuyakujabulisa lokho awuyidali inzondo umakhelwane iyadaleka inzondo usegcine ekhuluma amagama ethi uzenza kuhle loya noma uzenza umlungu singayenzi leyo izinto lezi uNkulunkulu angayifuni zenze umntwana wakhe athi uyamkhonza uma nje uyibiza umntwana kaNkulunkulu izinto ezifana lezi azenzeki kuwena awufanele ukuzenza uzenza kanjani khona azenziwe umntwana kaNkulunkulu izinto ezifana lezi uze wathi lapha lophule ophangiweyo esandleni somcindezeli uthi ningoni ningadluzuli abafokazi umuntu ofikayo endaweni yakini umenza njani umphatha kahle noma uyamlwisa noma ukhuluma onke amagama angemnandi emsebenzini khona ubamukela kanjani abantu abafikayo bayathokoza ngawe ezinye zezinto bazalwa noNkulunkulu angafuni ukuba zenziwe umntwana wakhe ngoba ngisho ongakhona uma umuzwe ekhuluma kabi komunye umuntu ungathule emlonyeni khuze uzakhela isibusiso ngalokho hayi ukuthi uyazehlisa futhi kwenze lokho ngendlela azothi uma ekulalela ukhuluma ngayo ayemukele ungavele ukhulume nokuhliphise
akuhle lokho ngoba uzosibaphendule kabi bese uyalimala uzothi ukube bengazi ngaba ngishongo ngabe ngimiyekile umntwana kaNkulunkulu akabuki izinto zonakala ekhona uyazilungisa ucela uNkulunkulu uqala ngaphambi koba ayokhuluma nalowo muntu ngoba uthumela uNkulunkulu phambili uyena ofika akhulume uthi ufika nje wena selungisile uNkulunkulu ubona umuntu ekuthobele lalela azaxolise kuwe kanti ufuna axolise uNkulunkulu maye kusifanele bazalwane senze kahle phambi kaNkulunkulu sisesekulomhlaba senze kahle singoni lithi izwi lenkosi ona esazi akusekho ukuthethelela kuleli nakwelisayo uma sikhubeka ke bazalwane lifaka izwi lenkosi lifaka nezintandane nabafelokazi aqondike la ukuthi umuntu ongeyena umfelokazi ongeyena intandane umcindezela kanjani umuntu ongumfelokazi umcindezela kanjani kanti uzwelo selashonaphi intandane uzayibiza ngamagama azayikhumbuze nokuthi njengoba ingenabazali nje ingoba kunjalo kumnandi yini ukuvuselwa izinto ezadlula intandane kumele siyiphathe kahle singabantwana bakaNkulunkulu kumele senze ukulunga phambi kaNkulunkulu singalokothi sihlukumeze intandane ngoba uma wenze njalo khona umvuzo ongemuhle inkosi yakwaJuda la ayizange izizenze zonke lezi zinto uNkulunkulu athi ingazenzi ayimlalelanga uNkulunkulu ivele yenza ngendlela yayo yona izwi lenkosi lithi lingachithi igazi elingenacala kule ndawo kumnandi ukukhipha umphefumulo womuntu lo muntu udalwe uNkulunkulu chithi igazi elingenacala uyajabula baningi abantu abakwenzayo lokho abanye baze bejabulele nje ukushayisa umuntu ambulale akujabulele lokho mina nje sekukaningi ngizwa abantu emgwaqweni bekujabulele ukushayisa umuntu wenzeni lo muntu akenze lutho umuzwe ekhuluma umuntu ethi ngamshayisa wayengafuna ukusuka endleleni hawu azasho ukuthi ngamshayisa wafa kuyamangalisa abazalwane singalichithi igazi endaweni kaNkulunkulu elingenacala singalichithi igazi elingenacala kuyenzeka ke sikwenze lokhu ngephutha kakhulukazi uma udriver wemoto emgwaqweni kuyenzeka ube sengozini ngenxa yokuphazanyiswe ngomunye umuntu kugcine kushayiseke enye imoto kwafa abantu kodwa mangabe inhloso lokho kuwena mawungakujabuleli futhi ngelinye ilanga
ngasasebenza ngapha eBCT eMalahleni ngihamba ngemoto yomsebenzi wathi uNkulunkulu kumina leyinyoka oyinyathela ngale moto yakho uyazi ukuthi ziyakhala kumina yabona inyoka abazalwane nyoka ikinqamule emgwaqweni unganaki wena gibele phezukwayo yenzeni ayikenzi lutho iyayinqamulela yona ayazi ukuthi ku-road iqamule emgwaqweni iyanqamula nishona le ugibele phezukwayo wena ngemoto enye ibona ukuthi siyophuma uzuyilandelele ngamasondo gibele phezukwayo igazi elingenacala lelo oluchithayo leso silwane sadalwa uNkulunkulu futhi uma sihamba siyokhala kuyena wena usuke ungekho usuke ungazi ukuthi sihambile siyokhala kuNkulunkulu ukuthi usengivulele usibanibani ayenzele ukuthi inyoka iyayinqamulela nje gibela phezukwayo kusukela ngaleso sikhathi bazalwane angiphindanga nganyathela inyoka emgwaqweni ngaxolisa uNkulunkulu ngiyaxolisa Nkosi angithi thina sazi ukuthi inyoka mayibone eshaya ngisho ingenze lutho eshaya ngenxa yani na inyoka yakhohlisa uEva ensimini yase-Edeni ingakho ngihlezi ngaso sonke isikhathi masiyibona sifaka iduku ayenze lutho kodwa yona uyazi abazalwane esinabo ekhaya lizwi baletha ubufakazi imihla namalanga bakhuluma ngezilwane ezingena endlini bebiza igama likaJesu bethi uJesu Kristu inkosi besho kulesi silwane siphume isilwane sihambe endlini ngale kwenkingi kungani thina sihluleke ukuthi uJesu Kristu inkosi phezulu kwezilwane ukuze iphume ihambe ngale ukuthi sithathe induku siyishaye asike sikuzameni bazalwane lokho sikwenze sibone ukuthi akuzukwenzeka yini sikwenze ngokukholwa singakwenzi nje sithi ubaba uZulwathi asenze kanje ngoba uzokuthatha ngezwi kababa uZulu akuzukwenzeka bese uthi ubaba uZulu ayikho lento ayikhulumayo kuthathele ngokukholwa ukuthi uma ubiza uJesu phezulu kwalesilwane sizozwa ukuthi uJesu lo siphume sihambe singakashaywa chitha igazi elingenacala yikho lo sikhuluma ngakho ukuchitha igazi elingenacala uma sigcuma ke siya lapha ku verse 21 uNkulunkulu sekhulumile nathi wakhuluma nenkosi yakwaJuda ukuthi nazi izinto engifuna ningazenzi izinto engifuna ningazenzi lezi kepha inkosi yakwaJuda ilalelanga uthe esehamba naye wafika uNkulunkulu kuyona wathi ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa usethi kuNkulunkulu lokhu kuyindlela yakho wasebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi lami kwenzakalani umuntu ongalaleli nongezwa uthola isijeziso singabazali ingane mayingezwa ukhuluma nayo sithatha induku siyishaya isijeziso leso
uNkulunkulu ke yena isiphi isijezisi azosinika sona masingamlaleli singamuzwa. Kubuhlungu kakhulu angakwenza kuthina ngoba yena ubuka ekujuleni kwenhliziyo abona ukuthi lo muntu lo ngikhulume naye ngathi angakwenzi ukuthi kepha kangizwa uqhubekile wakwenza. Angathatha ngisho izingane zakho usale wena uzokhala ukhale kubani? Ukhale kuNkulunkulu. Uzothini uNkulunkulu? Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla wathi angizwa. Uthi ke kwasebusheni bakho awulizwe nje izwi lakhe. Ningacabanga ukuthi umuntu mayesemdala uzoshintsha entweni ayenza semncane. Uma ungezange uzwe kwasemncaneni bakho namanje ngisho usemdala awuzwa. Mhlawumbe usumdala ke manje ucabanga ukuthi wena Yesu. Yingani ucabanga ukuthi Yesu? Ingoba mhlawumbe umama akasekho eduze kwakho ozokhuluma nawe usibone nawe uthi cha ngizwa ngempela. Uma umuntu angenze lento namandla akayenzi. Angikuthini ingane siyayishaya mazingezwa. Wena ke umzali ushaya ubani mawungezwa? Uzoshaya uNkulunkulu. Uzokushaya kabuhlungu. Ngeke kube mnandi. Uzokwenza into ebuhlungu. Kube nzima kuwena. Uzosho ukuthi unile uNkulunkulu. Into ebuhlungu ke uNkulunkulu mayise ekhiphe isijeziso akabe sahlehla abuyele emuva. Uqhubeka naso isijeziso ngisho ungakhala uxolise kuyena. Isijeziso sakho mayisikhiphile nje uqhubeka naso. Kodwa uma engakasikhipi uyakuzwela. Asingamlingisi-ke uJohn owathunywa eNinive wazenza into ongezwa. Wavele waqonda eTharashishi. Uqonda eTharashishi nje izwi lizofika esemkhunjini obheke eTharashishi ukuthi ngikhombe le wasuya le. Kwenzeka izinto emkhunjini. Bamkhosolwana yamgwenya inhlanzi. Yamkhiphela ngaphandle ukuba aye lapha eNinive lathunywe khona. Asizweni izwi likaJehova senze akushiye. Lokho kubalekile kuthina singabantwana bakaNkulunkulu ukuthi asilizweni izwi likaJehova senze njengalokho likhulumile kuthina. Athi uNkulunkulu ushumayela ukuleyo moto ohamba ngayo akushumayeleki. Kungcono kakhulu ukuthi uzame ukwenza lokho athi uNkulunkulu kwenza kube khona abalwisana nawe. Kungcono lokho. Kuyakhomba ukuthi umlaleli uNkulunkulu ukuthi utheni. Ngoba lokho akushilo kuwena isijeziso sakhe ngeke asasehlisela kuwena. Uzoqonda ngqo lo muntu ophikisana nawe. Akunikeze isijeziso esimfanele. Kusifanele ukuba silalele uNkulunkulu mayekhuluma kuthina. Kusifanele kungaze kufike isigaba esinzima lapha azothi ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa. Uthi lokhu kuyindlela yakho
kwasebuhleni bakho ukuthi awulizwa izwi lami. Akunganzeki bazalwane ufike kulesi sigaba uNkulunkulu azakhulume kanje kuthina. Singavumeli kwenzeke kuthina lokho. Asinqabe. Sinqaba ngendlela ukuthi silalele uNkulunkulu mayikhuluma. Senze ngalokho. Senze lokhu uNkulunkulu athi asikwenze. Kosiza lokho, kosenza ukuthi siphumelele kuzo zonke izinto esizicelayo nesifisa ukuba uNkulunkulu asenzele sona. Kepha uma sihluleka ukwenza lokho, sikhulu isijezisi esehla phezu kwethu. Kusifanele ukuthi sivimbe lokho ukuthi singehli isijeziso phezu kwethu. Senze lokhu uNkulunkulu afuna sikwenze. Uma singakwenzanga uzofika uNkulunkulu azokhuluma kuthina. Kuzoba nzima uma esekhuluma lawo mazwi ngoba uqala ngesijeziso. Uma uthi yakhala bese khuluma lamagama. Ngakhuluma kuwe usenenhlanhla. Wathi awuyizwa. Uthi kwasebuhleni bakho awulizwa izwi lami. Yini edala ukuthi singalizwa izwi likaJehova? Kungenzeka mhlawumbe uyakhuluma uJehova asizwa hayi ngoba singathanda. Kepha kunezinto ezimile phakathi kwethu neJehova ezenza uma ekhuluma singezwa. Asikudilizeni ke lolo dongo lume phambi kwethu. Sikudilize nje ukuze sizolalela. Izolo sivume mazikhona. Kuyabhuka abazalwane kubhukela ukuvuma izolo. Kubaba umpostoli udokotela wethu. Kuyabhukwa. Kungenzeka nje sigcwele indlu la. Bakhona bangakazi nje. Lithi izwi lenkosi othakana sono uyasikhohlisa. Neqinisa likho kuyena. Sibhuke bazalwane sibhukela ukuvuma izono ukuze izwi lenkosi malikhuluma kuthina sizozwa ukuthi lithini. Senze njengalokho kushilo. Ngiyacela nje ukuthi sibonge izwi. Ngizocela umama uGumbi asibongele izwi uNkulunkulu. Uma siqeda sivuka nje ngizocela udokotela wami lapha ubaba uMthembu eyodwa nje engomeni engisikhonze kakhulu. Ngiyafisa ukukholwa uyena kube uyena osithulelayo. Emva kwalokho ke ngizobe sekusuka la ngidedela umphathi wohlelo aqhubeke nenhlelo. Ngicela sibhuke sifike. uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini. Siyabonga Baba wethu egcwele izwi lakho. Khulume kahle Baba wethu omuhle ngokusiyala nangokusiqondisa nangokusifundisa. Singasho ukuzwa senze kuyintando yakho. Siyabonga kusemfanele likaJesu. Baba wethu omuhle silondoloze. Silonda izwi lakho enhliziyweni zethu njengoba usukhulumile Baba wethu omuhle. Siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.
Nkosi. Usiphe nje elilodwa. Asibukeke ku-107. Ngiyavuma kumangaliso okaKristu uvele. Ngiyavuma
Siyabonga masibala, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Velasi, siyabonga uNkulunkulu akudinga. Baba, ivela uyisho